Emagumbeni abanomhlaba ngiyabingelela obingelela kumthandazi lamini pe-30 Mpumalanga. Ngisembona lapha eDurban. Ngibe ngikhona kusasa zobe ziwu-15 mbukelo khona ekhaya. Ngibe ngilapha olwandle eSouth. Kunabantu nje bambala ngizobabona ngizoba-attenda. Nawungidinga mbukelo khona ekhaya ngifonele. Ngibe ngiphethe nangidlula behleli mbukelo khona ekhaya. Ungidlula behleli lona uhamba ne-magic oil nali. Indlela behleli hamba ne-magic oil kuhamba kanye mbukelo khona ekhaya. Ngibe ngigeza ngako abantu mbukelo khona ekhaya ngendlela esimanga. Ufika kugeza ngomthandazi lamini iba khona lapha eDurban sangibukelo khona ekhaya eSouth mbukelo khona ekhaya ekuseni mhlawumbe ngo-10 ngibe sengikhona khona. Ngithi ngibingelela kakhulu eSwaziland, South Africa wonke. Ngithi ngiyabonga support kakhulu enenza kumina nekungikhuthaza namagama enokhuluma kumina. Ngimthandazi lamini ke okholwa kakhulu emanzini. Ngena khona ezibeni nasemphuphumeni mbukelo khona ekhaya nesiphuzo sami mina ngedwana indlela engisebenza ngayo mbukelo khona ekhaya. Ngithi kubo bonke abantu ngiyabingelela abangaziyo nebangangazi, abangilandelayo nebangilandela mbukelo khona ekhaya. Ngithi kubo sanibonani. Umthandazi lamini uthi ungayibukeleli ungaphelanga amandla, cina, hlala phansi, shona phansi ngedolo, ubize uNkulunkulu, biza indlozi zasekhaya kini, amadlozi asekhaya wakho, ukuze into zakho zizovuleka zikhanye. uNkulunkulu usiza umuntu wesiza kombukelo khona ekhaya. Ungazibukeli phansi, usengaba rich, usengaba nemali, usengathandwa ngabantu, usengaba negazi futhi abantu bakuthande kakhulu, usebenza amabhizinisi, usengashada, usengalotsholwa. Njengoba usaphila emhlabeni kunenkulunkulu akazela bona mbukelo khona ekhaya. Within a second kuningi okungenzeka empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Wena uNkulunkulu awuyena owabantu mbukelo khona ekhaya. uJehova uyakuthanda nabanye bayakuthanda futhi nami ngikuthanda mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu makubusise akunikeza amandla ube nenhlanhla egameni likaJesu. Yonke into yakho yenzako iphumelele. Mina ngiyayikhulekela futhi ngiyayikhulumisa njengamanje. Ngithi ke mbukelo khona ekhaya la khaya sewukhona ke manje dlula behlele nangu mbukelo khona ekhaya. Uhamba nani ne-magic oil mbukelo khona ekhaya. Leli bholeli mbukelo khona ekhaya uyageza amanzini kancane ukhulise futhi nangalo ulikhulumise mbukelo khona ekhaya. Njengoba bangathakatha kangakanani uyophunyuka phambi kwabo. Ngiphunyuka bemphethe lona mbukelo khona ekhaya. Ngiphunyuka bemphethe ndlula behlele nako mbukelo khona ekhaya. Yeke wakho mthandazi lamini ngesikhathi sokusako lapha eDurban mbukelo khona ekhaya ekuseni lokhuya ngabo 10 mbukelo khona ekhaya. Abantu bangidinga, abantu bafisa ukungibona. Ngithi Eastern Cape Nkosi yami ngithanda kakhulu. Witbank, Bahleli, Jimiston, Soweto, Dusenville, Piet Emelo, Vryheid, Phongolo, Mpangeni. Ngithi kini nonke ngithandazi lamini ngemandla kaNkulunkulu nabaphansi angizokwazi ukuhluleka. Angeke ngikwazi ukuba isehluleke. So nawe mbukelo khona ekhaya ngicela ungabibi sehluleke. Mina nawe sibambane nje ngizena zombili. Njengamanje ngicela ubambela ngomkhuleko mbukelo khona ekhaya. Njengamanje ngiyacela ubambela ngomkhuleko egameni likaJesu ngongcwele. Nangombukelo khona ekhaya Jehova amandla mkhulu yesabeka. Ngimnikeza umsebenzi, ngimnika ibhizinisi, ngimnika ukuthi abe nengane akhulelwe ngabafuna ingane, ngimnika inhlanhla yempumelelo, ngimnika umsebenzi, ngimnika isikhundla emsebentini, ngimnika impupho namahla, ngimhlambulula sithunywa njengamanje masihlambuluke, mhlambulule nedlozi mbukelo khona ekhaya. uNkulunkulu wezulu ngicede inxabano emndenini, uNkulunkulu phakade okhona njengamanje ama-relationship baxabana banginto engakhuluma into engekho, bashaya isicitho, imbungulu, intuthwane, ubukhuphe, ixoxo, iminenke, uphuphe mangcoliso. Ngithi njengoba kuhlakazeke njengamanje Nkosi amakhosi ngiyaqhabaza njengamanje Nkosi amakhosi makuphahlaka njengekuqanda Nkosi amakhosi. Bese kuyabuthana Nkosi amakhosi, kubuthane ini inhlanhla Nkosi amakhosi ibe mhlophe icwa njengobisi. uNkulunkulu wezulu njengamanje mkhulu yesabeka ngenela Nkosi amakhosi. uNkulunkulu aphatha ngombukelo khona ekhaya. Osebuhlungwini bakwazi ukuhamba, ogulako usejele usesibhedlela Nkosi amakhosi. Ngithi mphakamise umngcwele, melulekise uNkulunkulu phakade alamandla kunawo Nkosi amakhosi kuyovele kwenzeke egameni likaJesu phakade. Amen. UNkulunkulu khona ekhaya makathi amen. Ngisho nenkinga izingozi zemoto ngiyayivala njengamanje Nkosi amakhosi. Akhandlela elibovu ngiyayicalekisa, akhandlela elimhlophe ngithi makukhanye kakhulu, akhandlela eliyelo ngithi mahlangana amadlozi, akhandlela eblue mayiphakama imimoya izifike phezulu yesibhakabhakeni phambi zonke neyithunywa egama kaJesu uNkulunkulu wezulu kuyenzeka. Haleluya. Yethemba, kholela. God bless you. I love you.